complex manje lapho esekhulile Season at back. Japan? Yeah. The makine yoskimas. Uzizwa unjani? Mina ngoba iblock yomdala ngoba yena vele amabhaloni la engathi ngake ngilithenge nami ngibe nalo uma abamhlophe laba bebesicindezele sebesukile phezulu kuyoba yimi engiyothenga ibhaloni lapha uqala nempela ke lifezekile lelo phupho. Ngizama ukufaka isithombe enganeni ukuthi zibone ingane ukuthi kufanele zenze kanjani